Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Njengoba ngichazile ngenza amavideo amafishane ngibuza imibuzo ukuze ngithole impendulo kwezinye izinto ezingacacile noma engaziqondi kahle. Uthando Nes'thembu season 6 episode 6 kunendaba ngoMakampilo okuthobile mase kuba uMakhumalo lo wasemshadweni uMakampilo futhi omkhulisile omthandayo. Nayi into engibuzayo, uMakhumalo wahamba angithi kwabakhumbulayo waya kaMpilo komalume okugogo nakuMakampilo ukuze kukhokhwe inhlawulo. So kwenzeka ke lokho ngendlela okwenzeka ngayo, kwaba nomsindo, abantu ababekhuluma la mabehlaziya leyo nto bethi bekungafanele kube uMakhumalo, bekufanele ukuthi kuhambe ubaba omseleku noma kube ucela umalume, ubaba omncane, ubaba omdala. Ngiyayibona ke le seyenzeka. Nayi into engicela ukuyibuza, ukuthi ngiyayifanisa le ndaba, ngifuna ukuthola umehluko mhlampe kumuntu ozokwazi ukuchaza ngizwe. Ayanda Ncwane kwi-RSOD uvele unonku onengane noSifiso Ncwane. So Ayanda utshelwa la kwi-RSOD ukuthi kufanele ekhokhele umntwana lo kaSifiso. uSifiso Ncwane bekuhusband ka-Ayanda Ncwane ongasekho emhlabeni. So mangiyibuza lento ukuthi yenzeka kanjani, bathi ngoba uAyanda ubeshade noSifiso ngokosiko or nezinto ezihambisana nesiko, kufanele ukuthi azilalele iy'ndaba eziphathelene nomyeni wakhe. Ningizwe kahle, angiyazi kahle le ndaba, into engayibuza nami ukuze ngithole ukuthi kufanele yini ukuthi uAyanda akwenze lokho noma asize kuleyo ndawo, namanje angazi. Kodwa bathi ngenxa yokuthi bebeshadile noSifiso Ncwane, so yena mabesashadile umele uSifiso Ncwane. Uma-ke laba abathi uAyanda kwakufanele ukuthi alalele noma kube khona akwenzayo, pho kuhluke ngani kukaMakhumalo nokuhamba eyomela ubaba omseleku, noma umehluko ukuthi ubaba omseleku usaphila yena, yilowo umehluko? Ngicela ningichazela leyo ndaba. Noma mhlampe ngala kubaba omseleku bekufanele ukuthi kuhambe umacele ngoba ewumamkhulu, ewu-first wife, noma ingane izohlala noMakhumalo. Ngizama uku-understanda lento eyenza ukuthi abantu bekhulume begxeke. Ngifuna ukwazi ukuthi ngoba ubaba omseleku usekhona noma kwakufanele ukuthi athumele yini, pho kuthiwe-ke ku-Ayanda Ncwane yena akazilalele iy'ndaba zomyeni wakhe. Kuhluke ngani le ndaba, noma yimi engihlanganisa izinto ezingahlangani? Because u-Ayanda lo onkosikazi kaSifiso Ncwane ongasekho emhlabeni, kunendaba yengane kuthiwa akayikhokhele. Laba bathi ngoba kuhamba nesintu. Ngapha uMakhumalo wakwenza lokhu, kodwa manje ukuthi uhusband usekhona nokuthi-ke uphuma kumshado ofana nalo isithembu, noma bekufanele ukuthi kuhambe umacele. Ngizama nje uku-understanda, angazi ukuthi yini, ikuphi oku-right noku-wrong. Ingakho ngibuza ukuthi ngicela ngibhalansisa kulolu daba. Ngizoqhubeka-ke ngilobe ngifaka imibuzo because i-energy yami nje ayikho, ngibhorwe izinto eziningi. Ngisazama nami ukuyibuyisa-ke ngibe loya fix loyaya obuye nje aheme ekhuluma into engekho. Yes, so okwamanje ngoba ukuhema kwami kubalulekile, kungishiyile ukuhema ngempela, kungishiyile. Angazi nami ngiyazama ngisayibo, kanti why angithandi phela ukuba serious. Cha, angithandi, angifuni ukuba serious, kodwa manje ngifuna ukunibuza le mibuzo because ziningi izinto engiyibhale phansi ey'sale zavela, nezinye zike zakhulunywa kwezinye iy'ndawo la kuma-radio stations, ku-social media. Ngibheka ukuthi lolu daba lubekwa kanje, why? Mina sengicela uku-understanda-ke guys, kuphuma kini ningitshele ukuthi imuphi umehluko la. Thank you so much for love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.